Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Baba Mseleku wayikhuluma ke lento ebengiyifuna nebengiyilindele. Nengivele bengizokhuluma ngayo. Uthando Nes'thembu review episode 8 and 9. Lana ku episode 9 kube ne-anniversary kaBaba Mseleku noMacele u-20 years bendawonye lo bebe-celebrate ne-family. Ngala ku episode 8 bekuyi-birthday celebration yomntwana ona-2. Mawukuthi awakayibuki-ke u-episode 9 sengichazela lo ongakawubuki. Kunento esho uBaba Mseleku esho ukuthi why uSne ekhona la kwi-anniversary kaMacele. Uthi uSne ukhulise uMacele and le anniversary umcimbi omkhulu ongeke usaphinde wenzeka. So akwazi ukuthi enga-attend lo mcimbi omkhulu ekhona. Umcimbi omkhulu ongeke usaphinde wenzeka. Ngoba u-20 years kaMacele noBaba Mseleku sebewuhlanganisile, bebegubha lolo suku noma bebungaza lolo suku. Umcimbi omkhulu. Newubangile kumsindo na support ama-comment enu laphaya ku episode 8 ngithi mina bekuyi-birthday party yengane ena-2. Iphelele lapho. Ofike late kwi-birthday party yengane ena-2 into engathi shu ngoba umcimbi osuke wenzelwe ingane i-birthday celebration yomntwana. Nokuba kuwumcimbi omuhle futhi ukuthi kwenzela ingane, kodwa angiboni ukuthi ama-family members laba abadala sebengakhalaza ngokuthi ubani olate, ubani ongafikanga. Uyi-birthday party yengane ngoba lapha yakwi-birthday party yengane kuzojabula ingane bangumsindo sigxume. But la ku-20 years kaBaba Mseleku okuyi-success yakhe nonkosikazi wakhe wokuqala, awube khona umndeni uzosupport. Kwenzekile-ke ngale ndlela ebengichaze ngayo kuleya episode 8 ukuthi kule minye imicimbi emikhulu kuze kube khona nesikhathi sokuthi uhusband uzoshutha namakhosikazi akhe awu-4. Ngizonikhombisa-ke ithombe okuvezayo ukuthi amakhosikazi abe khona awu-4 ukusupporta bebekhona bawu-3 ukusupporta umamkhulu behleli etafuleni ngoba bekumcimbi wakhe. Kodwa nje bengizogcizelela leyo ukuthi umcimbi omkhulu. La ubengase kube nomsindo ukuthi hawu wafika late, kunabantu, kunomfundisi, kunemndeni ngoba phela bonke banemndeni abaphuma kuyona. So ofika late kuzonakeka. Mina nje bengizokuchazela iphuzu elisho uBaba Mseleku kodwa la ubekhuluma ngoSne. Into-ke engiyibambile nokusupporta lento ebengisho ku episode 8 ngizokufundela la eseyisho nge-English kodwa ebhekise kuSne. Noma ngasayifundi ngoba ebhekise kuSne, asithathe la lebalekile, a once in a lifetime event. Uyayizwa? NgesiZulu i-event enkulu le engasoze iphinde yenzeke. Kube mnandi-ke kwi-event kaMacele noBaba Mseleku. MaNgwabe ubekhona akafikanga late and sakawatholi nama-comment athi she's always late. Ngisamile-ke kutheni kuleya episode 8 kwenziwa ihaba ukuthi ukufika kaMangabe late kucasule uMakhumalo noMacele. Asisekho-ke lapho, bengisho nje ukuthi kwaba yihaba ngoba phela kuyi-birthday yengane, i-birthday celebration yengane. Ngapha kaMacele ku-20 years wothando, ku-20 years wazo zonke izinto ezenzakalile baze bafika ku-20 years sebebonga ukuthi bawuqedile. Amakhosikazi kaBaba Mseleku onke abephelele. Siyibonile i-unit engadingi ukuchazwa, engadingi ukusupportwa ama-comments ethu. Simbonile uMayeni, uMakhumalo, uMaNgwabe behleli
ndawonye etafuleni abebehleli kulona. Sababona-ke nabantu abakhulu nabasondele kwifamily yakaMseleku. Asivale-ke la umcimbi omkhulu. Ngaphinde nganichaza ngathi mikwazi ukuhlukanisa into encane nento enkulu. Ngingakwazi kwaba khona i-comment ethi la ngisho kuthiwa bekuwumcimbi wekati nenja. Ngase ngabona sekuhamba eceleni kakhulu, ngoba phela mina mangikhuluma ngisho ukuthi asihloniphe abantu esikhuluma ngabo. Eyami into nje kwaba yihaba ukunaka ukuba late kwi-birthday yengane, ngoba kwi-birthday yengane akuhlatshwa nkomo, akuhlatshwa mbuzi. Ngingazi-ke ngoba phela u-2 years loya, a 2-year-old birthday party, angazi ukuthi kuhlatshwa inkomo, kuwashwa amabhodo amakhulu. Yileyo nto engangiyibabaza. Ngapha ku-20 years wothando, womshado, manje abathi abashadile bobabili success, babonga uNkulunkulu. Cha, kuyowafaka amehlo, bekuzowafaka amehlo ukuthi hawu, uhlaleleni wangeza, noma ufikeleni late, ngoba phela lana ubengacela nasemsebenzini, amanaqamba amanga akathi uyagula engaguli. Sengikhuluma kakhulu ngoba sengikujwayele. Senze izinto eziningi le channel, ama-TV shows review, motivation ephuma kosaziwayo enibathandayo, ukuhleba okuncane, siyahleba siyadlula ngoba suke sihleba ngabantu abaziwayo, siphume futhi ey'ndabeni zabo. Siyayiletha iy'ndaba zabo kodwa sigxili kuzona, siyahleba mase siyadlula. Thank you so much for your love and support. I love you and I appreciate you. Bye bye.